Khipha phela baba sizomemeza lokhu. Sicela ishethi likaMshumayeli. Ivesta. Vesta. Ivesta baba. Letha hiyo le. Nansi ivesta kaMshumayeli. Amen. Ishethi. Nanti. Amen. Sicela umNazaretha. Sicela umNazaretha. Khumuleni baba. Oh, khumuleni. Khumuleni bashibavangela. Khumuleni. Ya, abavangela bakugqokisa uMshumayeli. Cha, ithina sigqokisa nini. Anikwazi ukuyigqokisa nini. Mfundisi, ithini i-protocol ithini mfundisi? Mfundisi. Ngoba labagqokisa uMshumayeli mfundisi. Umvangeli ugqokiswa abefundisi. UMshumayeli ugqokiswa abavangeli. Ngoba usebenza nabavangeli. Qoka baba. Sisho umthetho waleli bandla. Sisho umthetho waleli bandla, sikhuluma umthetho wakho. Ugqokisa. Umfundisi ugqokiswa amakhosazana. Umvangeli ugqokiswa abafundisi. UMshumayeli ugqokiswa abavangeli. Ayibonga Nkosi. Asikholwe emakholo. Ugqokise baba. Ugqokise baba. Sukuma baba. Sukuma baba Mshumayeli. Sukuma baba Mshumayeli. Awesikhathi manje. Nali ibandla laseThembeni. Amen. Nangu uThembeni. Yasho njalo inkosi yamaNazaretha. Nangu umphela kaMshumayeli. Amen. Ungeyane lo. Akuwona umqhele ungeyane. Amen. Sicela isihlabelelo neBhayibheli. Nanti isihlabelelo neBhayibheli. Ayibonga Inkosi. Sicela umkexo. Umkexo kaMshumayeli. Sicela amafoto. Amen. Sicela ifoto ukuze uMshumayeli mayehamba ushembebe naye. Amen. Ifoto. Sicela ifoto. Awulunga umndeni waMdletshe. Awulunga umndeni waMdletshe. Amen. Inkosi babusise abaseThembeni. Awusho umndeni waseMdletsheni. Ayisho ingoma lapha baba step singena bakithi manje. Asisho step baba. Asisenkonzweni yokuloba amagama lobela khona we. Asisenkonzweni yokuloba amagama lobela khona we. Asisenkonzweni yokuloba amagama lobela khona we.
Awusisenkonzweni yokuloba amagama lobela khona we. Lobela khona we. Lobela khona we. Lobela awusisenkonzweni yokuloba amagama lobela khona we. Awusisenkonzweni yokuloba amagama lobela khona we. Ameni. Ayibonge Nkosi. Akubonge Nkosi. Basuke emtuba ke laba phesheya kwemfolozi. Aphesheya kwenyalazi. Amen. Namba abazala umshumayeli. Hayi inkosikazi yomfowethu uManyawo. Dedane ngane nimbambone. Namfihla umuntu ozokwenza. Phambi isandla nkulu. Nangu ngomthetho phambi isandla ma. Emhlejeni umuntu ugana lokho eganiwe nje akunawo stop. Bayashoda shodo yedwa nje ongekho njengamanje. Sicela isicephu esuka kamjeje. Nasi isicephu esuka emjejeni. Amen. Yasibona lesicephu. Amen. Yasibona isicephu. Amen. Suka kamjeje. Yasibona amakhosazana isicephu. Akufuneki masuganile uyintombi. Umyeni wakhe ehlala esihlakazweni sesicephu. Isicephu sakho umuntu wesifazana akhela umyeni wakhe. Ayibonge Nkosi. Sikhule kunjalo kuleli sonto. Konke ihlala esihlakazweni lesibona igane unkosikazi oyindzaba. Letha ingubo. Letha ingubo. Nanku umNazaretha oqhamuka emhlejeni ubanyisa le. Awuyiko bathi iko mina zazi be. Uyasinamba kayibonge Nkosi. Yawona umNazaretha. Ukona ubu. Lipitha nanti towel. Sasigejiwe bandeni. Ibandla likhipha ngithawula. Nanti ithawula. Amen. Nanti ithawula. Umuntu udlala isicephu bese ehlala ethawuleni ngoba ibandla lamanono. Inkosi babusisa abadeje. Bakhona abanye abaphethe izipho-ke sebangeza. Uma ukhona uphethe isipho ufuna ukupha umshumayeli nakhosazana ngasukuma ophethe isipho othi nje mina ngizoloba inhliziyo yami kumshumayeli. Nasi isipho. Khalisa namba bese. Khalisa baba, khalisa baba. Yo sale un lado. Yokuloba amagama obela khona we. Asisenkonzweni yokuloba amagama obela khona we. Obela khona we. Obela khona we.
Luvela kunawe, luvela kunawe. Asise kozeni yokuloba makama. Ukwanani baba. Asise kozeni yokuloba makama. Luvela kunawe. Luvela kunawe, luvela kunawe, luvela kunawe, luvela kunawe. Asina sise konwe, Asise contigo, Arisanawe, Luvela kunawe, luvela kunawe, Gigi basaye, Gigi basaye, Amani gubitu, Gigi basaye, Amani gubitu, Gigi basaye, Gigi basaye, Amani gubedu, Amen, Manuel. Ay, bazoyikhulumela laba. Amen ke. Amen. Ayeye nabatsha ayeye. Ayeye nabatsha ayeye. Kumnandi ukuba lapha. It is nice to be here. Siyabonga ithuba. Cha, nathi sohalalisela umshumayeli umdletshe. Umshumayeli umdletshe ungomunye wethu bangcwele. Amen. Amen. Naye usayinabatsha. Sithi ke nathi asizovela umshumayeli simukelise nasi sipho izwile umvangeli ekhuluma ngegoli ethula abanye kodwa kangazi ngoba igoli lilodwa nali igoli. Amen ke. Inabathule abayaziyo abazange bayibona. Amasango, amasango, Sikale boyini amasango, amasango, amasango,
ngalabalwa amasango sayani sa amasango amasango abanye mabekhona sondelani amen nathi singabantwana balethembeni siyitaba yokheza sikhethe sisisaqala ukukhalalisela umfowethu umshumayeli nangamawethu umkhokheli saqala umkhokheli Gana ngale pocket. Gana ngale. Ang pocket nga, kanam na ang pocket. Na sisipho itabephe sinika umkhokheli amen. Zigane lezingane. Kuphumina kwesihlahla. Nayibona ingane ekhaya. Nayibona isizwa. Ubu dameni.